Sanibonani guys, igama ngiqubile niphathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kuyithonga ngeviki elilandelayo. Kuveziwe ukuthi kuzoba khona usixakaxaka esizovuka laphaya esigodini sase-Ezulwini-ke, kanti wonke umphakathi uzozizwa unovalo futhi ushaqekile. Hhayi-ke guys, kuphinde kwaveza-ke ukuthi ngathi uPablo uzobe siyabatshela ukuthi lalelani la ngizonivikela mina, kodwa-ke nothing for mahhala. Uma ufuna ukuvikelwa yimina kumele ukhokhe umkomelo thizeni. Guys, siyakhumbula-ke ukuthi-ke kulo kwathi inhlo uPablo uzibona sengathi nje uyinkosi yalapha esigodini sase-Ezulwini, futhi akukhona noyedwa-ke umuntu othi mefika khona ezibonakalise namandla angafuni ukuthi amqombe phansi ukuze kuphinde kusale yena njengo-chairman walaphaya esigodini sase-Ezulwini. Guys, kuyacaca-ke ukuthi namanje uzophinda azizwe kanjalo, kanti-ke usekhohliwe ukuthi khona ubanele-ke manje naye ozenza ukuthi ubhongoza walapha esigodini sase-Ezulwini. Kazi-ke lo mkomelo lo awufunayo bazovuma yini bonke abantu ukuthi bawukhokhe ukuze bephephe phela kule nsambatheka izobe siyavuka kulesa sigodini. Kuphinde-ke kwaveza ukuthi uNokwanda uzobe engahlalisekile neze kahle ngoMakhumalo, uzobe eseyitshela ukuthi ufuna ukumphoca indoda yakhe. Siyakhumbula-ke guys ukuthi sike sasho ukuthi sengathi unesikhwele kakhulu unjinji noNtungwelihle. Yonke into ephathelene noNtungwelihle nje meke nje yafaka umuntu wesilisa umane abe nesikhwele kungathi uwumakoti wakhe, kanti nje unkosikazi kamfowabo osadlula emhlabeni. Kusho ukuthi-ke khona into ezokwenzeka-ke ezogcina solisa uNokwanda ukuthi ngeke khona into eshaya amanzi phakathi kukanjinji benoMakhumalo, ebese kugcina-ke sekuba khona ngisho nemibuzo emibi ezobe isibheke kuyena phela uNjinji ukuthi lalela la, umfunani vele wena lo nkosikazi? Kungani ngaso sonke isikhathi umlalela? Kungani ngaso sonke isikhathi umthobela, umhlonipha? Kungani ngaso sonke isikhathi umbeka kuqala kunami? So nje uNokwanda guys uzobe ethukuthele eganweni wabo ngale ndaba yokuthi uNtungwelihle benoNjinji hhayi impela sebesondelene ngokungaphezulu kokuthi unkosikazi kamfowabo. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi uMbali uzobe siyabona ukuthi hhayi awachithele amanzi, ayikho le nkukhu phakathi kwakhe benoSanele. Ebese-ke eyaqala-ke manje azame ukuthi ayidlulise yonke indaba yakhe benoSanele, azame ukuthi-ke manje amove on ngempilo yakhe. Kanti kusolakala nanokuthi-ke guys nesuka elisha elizofika laphaya esigodini sasezulwini-ke sizokwenza ukuthi inhliziyo kaMbali ithi ukushaya ngendlela ehlukile. Guys, hawu ngiyakuzisa ngoSanele bakithi, njengoba nje nalaphaya kwelamathonga eloke balisile njalo ngoMbali. Lapho-ke ewubanile bandla izwamshini ngoMbali, ibhekele nje uzama wayo nengane le isendleleni ezozalwa. Guys, I'm sure mhla ebuya uSanele uyofica-ke kukhona umuntu oseyithathile indawo yakhe-ke ebese liyashunqa kuthuli guys. Kanti-ke asazi ukuthi-ke uzozizwa kanjani-ke uMbali mesebona phela uSanele esemlwela emva kokuthi emzibe kangaka, njengoba nje ewubanile laphaya engafuni ngisho nanokuthi amvakashele ambuze ukuthi impilo injani. Mase sebuya ewuSanele-ke uyothi nje eyafika emagcekeni akodladla mhlampe koMbali ambilisele amanzi abilayo ebese yamshisa ngawo, embuze ukuthi sonke lesi sikhathi ubungizibile, manje ngoba senginomuntu omusha usuyaqala uyanyonyoba la, ufunani la? Hamba uphindele la uvela khona. Guys, kusazoshuba aphela lapho kamanqampanqampa namhlanje. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala ngeviki elandelayo ngoMsombuluko kuze kube lesihlanu. Ningakhohlwa nokusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqubile niphathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kuyithonga ngeviki elilandelayo. Kuveziwe ukuthi kuzoba khona usixakaxaka esizovuka laphaya esigodini sase-Ezulwini-ke, kanti wonke umphakathi uzozizwa unovalo futhi